Siyabingelela egameni likaJehova elinamandla. Namhlanje bazalwane sizobheka incwadi kaJohane 13 verse 34. Lapho efundeka khona kanje. Ngininika umyalo omusha wokuthi nithandane njengalokhu nginithandile nani nithandane. Bazalwane, lencwadi ikhuluma ngothando uNkulunkulu akanalo ngathi. Nothando uNkulunkulu akafuna ukuba sibe nalo kwabanye abantu. uNkulunkulu uyasikhumbuza bazalwane ukuthi asithande njengalokhu naye esithandile. Uthando bazalwane sekuyinto esinciphele kakhulu emhlabeni jikelele, sekuyinto engenzeki ngisho nasemabandleni imbala. Okuze kube nento eshiwo ngabantu abangakholwa ukuthi abazalwane ave benezinhliziyo ezimbi. Bazalwane, singabazalwane mawukuthi bazalwane siyamthanda uNkulunkulu, sicela senze imiyalelo yakhe. Uthi ngininika umyalo omusha wokuthi nithandane njengalokhu nginithandile nani thandanani. Bazalwane, siyayicela lento, sicela kuNkulunkulu ukuba asiphe amandla okuthanda njengalokhu nathi esithandile. Bazalwane, sicela umzalwane nomzalwane akhuleke phezu kwalesi simo esesikhona esidlangile kakhulukazi emabandleni, ngoba emabandleni sekunciphe uthando kwanyuka inzondo bazalwane. Ngenye indlela kwavumela uSathane ukuba angene phakathi emabandleni, waqhelisa abantu abangakholwa, abantu abangazani noNkulunkulu, bambalekela ngenxa yabazalwane bazalwane. Ngoba bazalwane, izinto abazalwane abazenza phambi kwabantu abangakholwa yizona eziqhelisa abantu abangakholwa kuNkulunkulu, beze bebone ngathi ukuya endlini kaNkulunkulu kuyinto embi bazalwane, ngenxa yezenzo zabazalwane. Abazalwane bashodelwa uthando bazalwane. Abazalwane bashodelwa indlela yokuziphatha bazalwane. Uthando linciphe kakhulu endlini kaNkulunkulu bazalwane. Abazalwane, they are preaching izwi likaNkulunkulu mabe ngabe besendlini kaNkulunkulu, mabephumele ngaphandle uthando liyaphela. Umzalwane makahambe ngentando nangemthetho kaNkulunkulu ukuze abantu abangakholwa bebone uNkulunkulu kuye umzalwane. Umzalwane, izinto ezenziwa abazalwane beze bephume bezenze ngisho emndenini yabo bazalwane, uthando ngendlela olunciphe ngayo. Imindeni eminingi ayizwani, imindeni eminingi inenzondo kwimindeni yayo. Imindeni eminingi inenzondo komakhelwane. Bazalwane, mina ngikhuluma ngabazalwane abakhonzayo, angikhulumi ngabantu abangayi enkonzweni. Namhlanje ngizokhuluma nabazalwane abathi bayamthanda uNkulunkulu, abazalwane ngisho abafundisi bazalwane, ngisho abantu abagcotshiweyo bakaNkulunkulu. Ngizokhuluma nabantu abazana noNkulunkulu. Uthi umzalwane enomakhelwane wakhe kodwa umzalwane engazwani nomakhelwane. Awuzibheke namhlanje mzalwane, komunye umhlabeleli ziseshe mzalwane ukuthi uhamba kanjani. Ngizokhuluma nabazalwane, abantwana bakaNkulunkulu. Bazalwane, sibheke thina siphethe kanjani emndenini yethu, siphethe kanjani komakhelwane bethu, siphethe kanjani emabandleni esikuwona, siphethe kanjani emphakathini, siphethe kanjani endaweni, size siphethe kanjani ngisho nasezweni lonke. Bazalwane, uNkulunkulu akabonakale kumzalwane. Bazalwane, yenza imithetho kaNkulunkulu, yenza intando kaNkulunkulu. Mawube isibonelo, mabebona wena abantu babona uNkulunkulu uqobo lwakhe. Bazalwane, sizoncenga. Abazalwane abaningi baxosha abantu emabandleni, amabandla ahliphikile, amabandla ahlukane phakathi ngenxa yabazalwane, abantu abakhuluma ngoNkulunkulu, abantu abazana noNkulunkulu. Mzalwane, zisesha namhlanje ukuthi izenzo zakho ngabe ziyamthokozisa yini uNkulunkulu, ngabe indlela ophila ngayo iyamthokozisa yini uJehova, ngabe uhleli kahle nomakhelwane bakho, ngabe uhleli kahle yini nomndeni wakho, ngabe uhleli kahle yini emphakathini wakho, ngabe uhleli kahle yini nabazalwane abanye enkonzweni. Ngoba bazalwane, lento esiyenza sivumela uSathane ukuba phathe inhliziyo zethu, aphathe impilo zethu, sivumela uSathane ukuba ngene. Ngoba ngesikhathi wena mzalwane ungenalo uthando kubantu emphakathini, kubantu emndenini, kubantu komakhelwane, ujabulisa uSathane, awina athole abantu, ngoba abantu babalekelana noNkulunkulu ngenxa yakho uwedwa bazalwane. Akuzibheke ukuthi awulona yini izambane elibonisa amazambane enkonzweni, emndenini, emphakathini.
Bazalwane, sincishelwa abantu abakhonza uNkulunkulu bancane ngenxa yomuntu womzalwane yedwa, indlela akanenzondo ngayo, beze besha abantu ethi oh ngabe ngiyokwenzana esontweni. Abazalwane banenhliziyo enzimbi kabi ngenxa yabazalwane. Mzalwane, shintsha indlela owenza ngayo, zibuze every day when you do something ukuthi ngabe lento engiyenzayo iyamthokozisa yini uJehova, ngabe lento engiyenzayo iyamthokozisa yini uNkulunkulu wami, ngoba uNkulunkulu yena uyasithanda, akasibaleli namacala, uyasithanda ngenhliziyo yakhe yonke, kodwa thina usicela ukuthi asithandane singakwenzi. Bazalwane, asipractice lento yokuthandana, asipractice lento yokuthandana bazalwane, emphakathini, emndenini, komakhelwane, enkonzweni. Khuleke uNkulunkulu, cela kupha amandla okuthandana, acela kupha uthando, acela akwandisele uthando. Ngoba bazalwane, yonke into siyayikhulekela, yonke into sicela kuNkulunkulu ukuba sipha amandla ukuba sikwazi ukuyenza. Mzalwane, namhlanje ngizocela mzalwane othandekayo ukuba mawungazwani nomakhelwane wakho, hamba uyokwenza uxolo nomakhelwane. Mawungazwani nomndeni wakho, hamba uyokwenza uxolo nomndeni wakho. Bazalwane, ngendlela esingathandi, esingenalo ngalo uthando, size siphelele uthando ngisho kubantwana bethu sibazele, size siphelele ngisho uthando empilweni zethu bazalwane, size siphelele uthando ngisho kuthina, sihluleke ukuzithanda thina bazalwane. Izinto esizenzayo bazalwane zibalekelane nomthetho kaNkulunkulu, iqhelelane nemithetho kaNkulunkulu. Izinto ezenziwa bazalwane ziyamangaza bazalwane, senze izinto ezimangalisayo bazalwane. Singabazalwane sithi sazana noNkulunkulu, sithi singabantwana bakaNkulunkulu. Indlela esenza ngayo siyahlebana sodwa emabandleni, kune competition esabisayo emabandleni. Abazalwane izinto ezenzeka kubazalwane angazi ngichaza ngithini. Bazalwane, akakhulukazi abagcotshiweyo bakaNkulunkulu bazalwane, sizwe izitori ezinkulu, abafundisi balala nezingane ezincane emabandleni. Bazalwane, lukephi uthando lapho? Lukephi uthando? Izinto ezenzeka emabandleni bazalwane, ngabe lezi mzalwane uziseshe, ngabe ukwenza kwakho kuyahambisana yini nentando kaNkulunkulu? Ngoba bazalwane, ngiyazi mina qala nje uyenza leyo nto, unembeza, uyakufica ukuthi no, lento engiyenza i-wrong. Bazalwane, sicela sibe nothando bazalwane, sithandane bazalwane, simukela abazalwane, sibahehe ngendlela esiphila ngayo, indlela esinothando ngayo kwabanye abantu. Abazalwane beze befise nabehalele ukuba noNkulunkulu njengoba bebona indlela esenza ngayo phambi kwabo bazalwane. uNkulunkulu namhlanje uthi kithi usinika umthetho omusha ukuba sithandane. Masithandane bazalwane, sizocela uthanda. Ngikhuluma nabazalwane, ngikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu, ngikhuluma nabantu abafunda iBhayibheli everyday, abantu abazi imithetho kaNkulunkulu. Namhlanje ngizocela uthandana, uzwana bazalwane ebabandleni kuyo yonke indawo. Hamba uyisibonelo phambi kukaNkulunkulu, yenza njengoNkulunkulu ngoba efisa ukuba wenze ngayo bazalwane. Masithandane, sikhulekele, sicelele ukuthanda bazalwane, sicele everyday uthi uNkulunkulu sipho ukuthanda. Sicela sithandane bazalwane. Mzalwane, makube nguwe ozoshintsha namhlanje, ushintshe isimo sasemndenini wakho, ushintshe isimo sasesontweni, ushintshe isimo sakomakhelwane bazalwane. Sikubone namhlanje ungena kumakhelwane, sikubone namhlanje ukukhulumisana nabantu ongakhulumisana. Into eyenziwa bazalwane ethi angimkhulumisi ubani, oh my God, umzalwane ethi angimkhulumisi umunye umuntu bazalwane. Ukephi uNkulunkulu? Kukephi ukusaba uNkulunkulu lapho mzalwane uthi amkhulumisa umunye umzalwane? Kukephi bazalwane ukusaba uNkulunkulu mawenza ngendlela othanda ngayo, ungazwani nomndeni wakho? Ukukephi ukusaba uNkulunkulu bazalwane? Masisebenze, uNkulunkulu sithumile ngoba usithembile emhlabeni ukuba sizokwenza intando yakhe, sihambe ngezimfundiso zakhe ukuze abanye abantu abangazani naye bezobona uNkulunkulu kuthina, bephendukele kuJehova. Bazalwane, masenze ngendlela uNkulunkulu afisa ukuba senze ngayo. Emndenini wakho shintsha namhlanje bazalwane, nyathela ngolunye unyawo bazalwane.
Angishintshe emndenini wakho, kube nokuzwana ngenxa yakho. Khuleka mzalwane, khuleka, uvale, vimba, qhelelisa le moya ongazwani, khuleka phezu kwaleso simo. uNkulunkulu usiphile bazalwane amandla negunya lokuthi sikwazi ukuthi sishintshe izimo ngokumemeza igama lakhe linamandla. uNkulunkulu usiphile amandla njengoba abonakala nakuHezekiya evusa amathambo omileyo. Nathi uNkulunkulu wasipha lelo gunya ukuba siphendule izimo ezingenzeki kepha zenzeke ngamandla akhe, ngoba uthi uNkulunkulu igama lakhe lenza konke, linqoba konke. Masisebenze uNkulunkulu njengokufisa kwakhe phezu kwempilo zethu. Bazalwane, sisebenze umsebenzi kaNkulunkulu, masithandane, masizwane. Uthanda qale kithi bazalwane, umzalwane ezithande yena. Qale kithi bazalwane, umzalwane ethanda umndeni wakhe. Qale kithi bazalwane enkonzweni, emasontweni, emabandleni, nasemphakathini. Bazalwane, masipractice lento yokuthandana bazalwane. Masipractice into yokuthandana bazalwane. Sicela sihambe njengokuthanda kaNkulunkulu. Nawo umthetho omusha namhlanje. Uthi uNkulunkulu nginike umyalo ukuthi nithandane njengalokhu nginithandile, nani nithandane. Sicela nithandane bazalwane. Sizotshala imbewu yokuthandana. Siyabonga bazalwane, siyabonga. Amen.